Hawu. Anti. Ugcina ujumekele ngapha. Eh. Sorry, yazi. Ngiyakukhathala. Hey, usebenza kanzima. Hey, abede ngithi ngiyaklina nje. Mhm. Ngaqeda ukudlulela embhedeni ese ngithi awuthi Ngihlale phansi kusho ukuthi ngamane nje ngantshontsha ubuthongo. Oh. Ngikhathele kuvuvukele ngisho amaqakala. Ngiyama la endlini angisitholi isikhathi sokulala. Uqinisile. Kodwa-ke wake wagcina wake waya kodwa kuyomasajwa. Yini-ke manje le? Ukungena utobozwe bakupotoze bakupotoze bakhiphe bonke ubuhlungu. Ngikupotoze ubani nje kodwa nkosi yami ngihlale ngila ekhaya ngisebenza bengipotoza nini. Kuzomele ngikubhukhele ukuhamba uyomasajwa. Bakumasaje nje umzimba wonke. Manje awukwazi yini ukuthi ungipotozele khona la endlini? Mina awu ngiyakwazi kodwa-ke sizodinga amafutha-ke ukuthi ngikubhodose akusiyo inkinga ngingagijima nje umzimba wonke ngiwelule konke Awu khona amafutha kade ngipheka ufishi nje ekuseni. Ngingayowalanda bakithi ukuthi ukungifotoza ngoba hey, U-anti hey, cha akusiwo la ukupheka kunamafutha athile awomzimba ukuthi-ke uma usumasajwa-ke izandla y'gijime la emzimbeni so-ke akusiwo la okupheka ufishi Ah, akhethekile la omzimba Kuze kube namafutha akhona. eh kunamafutha akhona Manje ngizowathatha mina amafutha akhona. Kumele ukuthi siwathenge noma sihambe siyokwenza laphana ngikuphelezele Kwenziwa kuphi? Kunendawo yakhona eyenza khona la eThekwini. Manje sofike senze sobabili. Nami uyazi wangikhumbuza kade ngagcina sesingenza sobabili. Hayi cha baba ngingajabula mina ngabe Mengabe singapotozwa nawe kodwa bhuti. Hey yazi ngathi uyazi ukuthi ubuhlungu kanjani umzimba. Mhlawumbe banami bangangifundisa nje ukuze sibuye sipotozane nala endlini ungalokhu ukhokha ukhokhela into mhlawumbe ngiyakuthanda ngoba uhlakaniphile uhlakaniphile impela ngoba phela kuyimali ukukhokhela lezi zinto le ma usukwazi wena hawu Sekungangcono kakhulu. Awuphuki kodwa. Ubona ngathi ulele kabi. Eyi, khona ngilele kabi kodwa nje sengijabulisa na ukuthi umuntu uzokuthola nokupotozwa. Hayi. Hayi uzokuthola. Hayi qhubeka ulale lana uthi ukuphumula ngoba usuzowafica isithongwana ngapha. Hayi nami ngisasoke Ngivukeke ngiyopheka ukudla kwakusihlwa. Kodwa nje eyi sengiyajabula ukuthi umuntu uzokapotoza. Sengathi bakaze bakufundise nawe ungipoto. Ah, kuba ubala uzongiphekelani namhlanje? Oh, kanti uVusiqimba wayesho uyise kapotoza nje nami ngisazokuma kapotoza. Hey, Ubaba ubethanda ukudla. ethanda inyama ethambile. Phela ayikho into ubaba athanda ukuyidla engeke ngimnike yona. Hawu. Ungasho nje bhuti ukuthi yini othanda ukuyidla, mina ngizokunika into othanda ukuyidla uyidle ngendlela othanda ukuyidla ngayo. Uma usho njalo-ke, hhayi, ungathi ungabuye ungiphinde ngawo ufishi. Hhayi-ke, hhayi, uyawazi-ke ufishi wami. Ngiwazi kahle. Angike ngihambe ngiyolungisa. Ngakhohlwa njalo noma ungathi ushintshe umqondo ufuna ukudla okunye ofuna nje ukudla mina ngizokunikeza ukudla. Hawu, ngiyabonga anti. Hawu, awuthi ngilalela dulele khona kufudumele. Eyi, kuyashisa. Eyi, hawu, Nkosi yami, le ngane ngayilethelwa inkosi. Hhayi niyahlupha nina umuntu uyoze ayofuna intelezi yama-subscriber kanti kumahhala uku-subscribe-a please subscribe.